imbi ukuthi umuntu mayesezofuna ukuqamba amanga qambela abantu amanga. No, mina professor lento ngibheka kanje. Yeah. Ngicabanga ukuthi owami umbono ukusukela manje. Yeah. Funa malifika iphara kwena. Lixoxa into yalo libeka isigamegeme esikhulu esinaka specialist in the family. Yeah. Uqale uyiverify leyo nto. Yeah. Uhlamba uthi okay awunginikeze noma inombolo yedwa wefamily. Yeah. Before uyipublish ngoba asikho umuntu onamanga njengephara. Nathi ngiyakuveza into angenzayo nami noma Ha. ngiyakuveza into angenzayo nami noma nathi Hey. naye umuntu nobe yinaka neyizinaka mina ikhanda lami hlezi li-on point ize ngibhema nginje ngale platini konakala ngokuthi bangishaye awufuna ngisho ukuhlala emndazi. Hey, uma akho lokushaka nje. Uma nosibari bakhe ngakwazi ukwenza lutho ngishaya eDokepere iplangwe ngishaya ngiketanga Edudo pho usuhanjiswa ba. angandiso ugogo. Amaphara namanga isono. Iphara linqena ukuthi lithi kubo sekushoniwe liqamba amanga lifuna ulipha imali emgaqweni. Lithi ngithola ucingo manje. Uthi wasekushona okumaya ekhaya uqamba amanga. Leyo nto mina isicelo sami ukuthi angathi before uyise emphakathini efika umuntu kanje elibeka udaba lakhe. First, uma ubona uthinta izinto ezinzima awuliverify eqala. Then bese uthi go through ke ngoba usutholile ukuthi hayi ngempela lento yenzeka. Yazi ezokusakaza ziyayizithi kumele ngifike ngilithathe lolu hlangothi bese ngithatha nolunye uhlangothi. Yes. Manje inkinga ekibe khona njengoba usho nje ukuthi umama uthi akafuni ngisho ukuzokhuluma. Nansi inkinga engidibana nayo ukuthi mayesefikile umuntu mhlawumbe wakhuluma amanga akhe uthi mawusuthi ufonela umuntu ade qanjelwa amanga anyanyanga ukuthi akafuni ngisho ukuza lapho. Mhlawumbe mhlawumbe inhliziyo yakhe ngaya ngokwehla kodwa for now akekho right. Honestly speaking akekho right. Mhlawumbe uma singakhuluma uma kungane lapha namhlanje mhlawumbe kuzophenduleka nabanye abantu. Into engilethela mina ezugugu kaAsanda. Yeah. uAsanda enkulumweni yakhe uzile wazofuna usizo kumprofessor ngoba sizabona njengabahlali basemgaqweni. Yeah. Kodwa ngicela ukuzolungisa udaba likaAsanda. Ngike ngathi kuma comment ami uAsanda noma kaAsanda mina ngibazi labantu day 1 befika emhlabeni. It means mina ngibazi ngaphezulu wonke umphakathi. Ngibazi day 1 bobabili befikile emhlabeni. Ngicela ukulungisa lokho. uAsanda izingozi anivezela zona abazalwane akazange ayishawa uma wakhe. uAsanda izingozi aziveza washawa abafana bakaGumede. Ababemshayela ukuthi uqhekeze imoto yakhona enabayihamba nabo engabazi wantshontsha ibhetri angazi no speaker nobani bani. Abafana bakaGumede bamshaya nothuma wakhe. Okokuqala ngicela abazalwane bonke abakhulumile nabacommentile babe clear kuloko. Okwesibili waze wababopha Asanda iproof yalokho abazalwane bangaya eGG umsesho phetheli lokuqala elafa kwaUAsanda emangalela abantu abamshayela ezingozi nasemhlanje bemshaya ngoDonkipiri laliphethe umsesho uGumede eGG. I have I case number yaleyo uqala. But uma wakhe ayengekho kulonishawo. Okwesibili ngicela ukukulungisa. Uma kaAsanda akakaza amcontisela uAsanda ngoplastic. Azayolala eDudoki. Uprofessor he can go to Dudoki acele ama-file abhalwe igama likaAsanda. Even a single day uAsanda akazalala eDudoki Center. Utheme entshela wathi wakhokhelwa ugogo wakhe. Akazi ugogo wakhe amkhokhele ngoba futhi akazalala eDudoki. Uprofessor ngegunya lami naye futhi uAsanda ubuya asho ngo-August 23 angazi bani bani. Lamanga akhe unalamanga asaze nawo wadaya engqondweni yakhe owaphendula iqiniso.
uprofessor ngaye edudok isibhedlela esikhulu kabi esiwagcina ama-files ayikho into uhambe wazwa ngisho ufike ejele ufike kusale i-record lakhe ukuthi waboshwa ngonyaka othile it means edudok-ke akhona ama-file alikho ifile manje noma wami upho emphakathini ongaye edudok ayobheka ifile ebhala u-Asanda ngoba akakaze angene even ephethwe yikhanda edudok akakaze futhi umakaze amshise ngoplastiki ipoint lesibili lencede uzolungisa emphakathini nasebemthukile uma wakhe nasebetheni kodwa lokho akukho ngoba kusasa lo Asanda uzoza azoma ngami futhi la antshela amanga amakhulu angakathi ngaqinga ubulala umuntu ngamqiba ngathi yena akakamncwabe ngoba uAsanda unamanga abulalisayo Asanda unamanga amabi one day uAsanda uthe efika kuma wakhe wafika esehayiza kuma wakhe wathi ma naku ngithola ucingo lokuthi manje ingane yami eThekwini isishayiswa imoto ufanele udindize ku street ushawe yimoto uma wakhe abesedubana bekufonelile akhipha inamba le namba uma wakhe meyishaya phela beverify leyo nto enkulu kangaka sekufonela mina phela engiqualify ngabe ngihleli nalengane thola ukuthi nanto siyamangala ingane nansi idlala nathi ngwawe sefuna imali yokobhema noma whatever lo mangayi waqambela wona la angizizele mina ngedwa ngiyazi ukuthi kusasa uAsanda uzoza zokhuluma amanga amakhulu ngami nimukholwe uAsanda ingane yakhe encane uThekwini ihlala kababuwayo ngiyazi futhi ukuthi kusasa uzofika futhi ayohlala ngobabuwayo phezulu naye amqambela amanga amakhulu angahlamba bantshontshe ingane yakhe whatever lokho ayofisa ukusho ngalelo langa but ekumele nikwazi uAsanda she is a pathetic liar uyakwazi uAsanda uqamba amanga kodwa wena wathatha ukuthi ayiqiniso uthengeni uAsanda nakaza ntshontshe ngisho 200 rand ngiyamangala ngoba sekwenza uAsanda kimina ke la ngitshela kuyena kukhulu ngendlela eyisimanga okwesithathu entweni engithe ngifuna uzidlelisha kunini akakaze uma kaAsanda amdlwengulisa uAsanda nabantu akakaze angazi umzondeni uma noma bethi une grudge nenzonda izondela uma wakhe but umqambelelana amanga akakaze ayenze kwaleyo ntuma wakhe akho bantu enakasuma wabagwaza kwabethi bazomrape ayikho leyo nto ayikho lento ekhona uAsanda ngibhlungu ngoba uAsanda uticelela igama lama wakhe phansi uma ngaba abalaleli bonke bengalandela ivideo kaAsanda bayiphinde manje bayirevise bayiqala eqaleni uAsanda eqaleni uthi uma wakhe uyamzonda kamfuna amshisa ngoplastiki kwasitha kwavutha uma futhi usuyanga segcineni kwaleyo video yaAsanda futhi uphinde uAsanda usini uyazikhwahlela uthi yena uma wakhe umthanda kabi uma wakhe wathi eshawa abantu bakadi ababethu ntshontshe ifone bathi sebefika yena esefika kwabalahlekela kuRussell wacasha bangamthola bathe sebebuyela emumva emlazi sebeyosho ukuthi uAsanda manje abamboni this and this uthi yena uAsanda ngowakhe umlomo ngicela bayiverify abalaleli lento engishoyo kwivideo yaAsanda mase yangasekupheleni uthi yena uAsanda ngowakhe futhi umlomo wodwa uthi uma wami ngithanda ngalola uma wami wegula wavuka egula uma wami waya kokonu eminyango wafike wathi uma wenu mina uAsanda wami ngimufuna engangoba sengimkhulise wamdala wami kaka wachaza ukuthini methu futhi ukhuliswe lo muntu futhi wamshisa ngoplastic uthi wathi uma wami ungifuna ngingaka ngale kwaloko kopetu that's the word asetshenziswa uAsanda lo muntu ongamfuni kangaka nowamshisa ngoplastic wamdlungilisa nabantu wayesekushonini futhi lokho kuyimanje ingane kaAsanda most of the time ihlala noma wakhe uAsanda into engizoyikhotha abazalwane ngicela namhlanje uma kaAsanda uphele umsebenzi through amanga kaAsanda Asanda says yena wathola i-sponsor kwa Asupol. You can go and verify the manga kaAsanda kwa Asupol ukuthi one day they bamnikeza ni sponsor because Asupol yonke akayazi akakazi futhi yenzeke. uAsanda unalamanga amabi akwazi ukumention amagama abantu ebamention ngamanga.
ningahamba uthe uAsanda waya phesheya eyiswa ucoach uSiqe. Uprofessor he can go to Siqe and ask that uSiqe uyomtshela ntakakaza musu uAsanda phesheya. And uSiqe ngiyamazi kumele ngithole number yakhe. Akakaza musu uSiqe phesheya. Ngoba futhi kwaAsanda qoba akakaza ephesheya. Ngisho ukuthi uthi imali ayangayo phesheya wabuya wayinikeza mina. Wayenza ugogo wakhe amakhela u3room. Which is not true. uAsanda lamangakhe usewabumbe wazikhohlisa ngokuthi abe yiqiniso. Okwesi4 ukhulume uAsanda wamention igama lika Mkhize. Wathi kunomkhize na amaphambi kwakhe ngoba ethi uzodubula uma wakhe wathi inhlamvu yokuqala idlule kuyena before afike kuma wakhe. Umkhize mangase manje uprofessor hamba ayoverify lo Mkhize. Nani babukele ningathi wathi kwaMkhize uqobo lwakhe uyafyuma ngaleyo nto bakakaze nayo dubula uma kaAsanda. Akakaze futhi uAsanda ame phambi kwakhe azomdubula. uAsanda uyiphara lo phara bakho uAsanda wazifaka yena kuphara. uAsanda ukhuziwe, uAsanda uhluphile. uAsanda uhluphe kakhulu. Hluphile uAsanda. Uhluphile uAsanda kakhulu ayikancane. uAsanda njobe ngitshela ukuthi wafunda ogwini uAsanda wathola isponsor bla ogwini into engazange futhi yenzeke yonke leyo. Uprofessor he can go to ogwini ayo verify leso stories kaAsanda uyofika athola okuhlukile kunaloko kusho uAsanda. Uyofika athola ukuthi uAsanda bamshaya ngoNR ngoba uAsanda wengaphasi esikole ngoba uAsanda ehlakaniphile kodwa uAsanda engafundi. Uma nganibalela ngoAsanda, uAsanda akekho right. Wasengqondweni yakhe mina sengibalela manganga akashutha akekho right kuona. But u right ngoba uhlakaniphe kwaze kweqa. Igama ebelisetshenziswa uma wakhe uyathi kuyena uyazi Asanda namhlanje usekungweni ngobani? Uhlakaniphe kwaze kweqa. Ukusa kakhulu ukufaka yonke indawo. Uma wakhe ezolo lokhu kade enoAsanda, uAsanda kahlangana naye mina eThekwini. Uma wakhe wafonela mina ngime noAsanda hambe ecosha amakopi. Ethi ngicela ngimuphe imali. Ngakufona uma wakhe. Wasezwa ngithi ngikhuluma noma wakhe. Wathi angitshela uma wakhe ucela ngimuphe imali yedrink kuyashisa wafa ilanga. Uma wakhe waphendula wathi akeze kuyena uma engase 320. Wahamba uAsanda wafuma kwampu 100 rand. Wafika uma wakhe wanalapho uthi wamswathi buku ukuthi ene unjani. Ingane zakho uthi ufuna zithande zikubuke unjena na ukhulele emgaqweni. uAsanda unengane ezinhle kabi kodwa uAsanda ngazake akayikhulisi yena ngoba uAsanda ukhetha uhlala emgaqweni. uAsanda waqala emaluzini ukubhema. Wathotha uAsanda sashaya. Efunda isikole sashaya. uAsanda ukuntshontsha waqala in a very young stage. Mhlawumbe efunda higher primary mhlawumbe esantshontsha o2 rand no 10 rand no bani madlane ezincane. Wakhulu uAsanda nalento yakhe. Uthe uAsanda mase sesuka kugwayi waya entsangweni. Washawa futhi. Noma wakhe futhi wamshaya emshaya ukuthi Asanda yeka lento kwawese ingane. uAsanda ngazafuna ukulalela. Wadlula uAsanda entshontsha. Wadlula uAsanda washona phi? Washona ukugoloko. Wabhekwa ugoloko uAsanda. Wadlula kugoloko. uAsanda wahamba wahlala emakhaya. uAsanda masehlala emakhaya. Wafike lapho ke washo photo finish ke ayikho into engayidestroyanga uAsanda emakhaya. Ningahamba nemakhaya nothatha ama TV agcwele emzini abantu, microwave ugcwele emzini abantu, izitsha ayikho into ekhona. uAsanda sevala esentshontshe eseqedile ehlangene nabanye izigila mkhubaza zasemakhaya eyadla nazo ugoloko. uAsanda lethi khona isekhaya kuba ekhaboni nalama wakhe. uAsanda ayikho into angayintshontshanga. Kwasala ukuthi aqubule izindlu azidiliza iqaqa. Esevala uAsanda untshontshe uJojo ocosta 10,000 rand. Wawuzumbula phansi neqembu lakhe lasendalo twise Endlotsheni. Lo Jojo namanje uprofessor he can go to Endlotsheni lapha kwaseMaritzburg. Kuleyo ndawo ngishanga eBoston emaphoyiseni angafika ayithole leyo nto. Lo Jojo ulaphi ukulowo muzi Endlotsheni la uthatha kodayisa khona ngo 2,000 rand. Asala amanzi kuboka Asanda emakhaya engekho amanzi.
uAsanda sebhunqole yonke into hamba yoyidayisa kwase kwinto ogcina leyagcina ngayo ukuyidayisa. Angimani ngaya endaweni uAsanda la emakhaya impalesho khona ningafike nizwe ngomphakathi wakhona ongantshela ukuthi most yezinto zakaba Asanda zigcwele emzini abantu bezidayisa uAsanda. Okunye uAsanda wedayisa ehlangane nesoka lakhe naye lalidliwa ungaza la kulona lengane yakhe yokuqala naye lalida kotshwala njalo njengaye. At that time angisathi isidakamizwa esidla mina. Kodwa indlela yenza ngakusho ukuthi kusobathu wevele sedla idakamizwa but angisaza esidla. Okwami ke ngeke ngize ngikubale. Wangiqeda ngaze ngiqale laphi. Kuningi. Weza thuma wakhe ayicha unesibindi oba ukwazi ukuqhubeka uhlale noAsanda, uAsanda kwebela kangaka. uAsanda eshawa abafana bakaGumede. Kulezi ingozi anitshengisa zona ezamanga. Athi wayishawa uma wakhe. uAsanda wasuke esibhedlela emshiyeni weza eThekwini. uAsanda mayefika wafika umamncane wakhe wamthatha wamhlalisa naye. 2 days wasumkhulu waqala into zakhe uAsanda dume ngazo. Uma ningabheka kuma comment section khona la ebhale khona omunye umntwana osebenza iemail ebhala uSibani. Wathi uAsanda egcina ukuhamba khona la esecoshweke emva ukushawa enengozi enjalo wantshontsha ifoni. Wayesefika eThekwini ke mina ntshontsha ifoni wahamba. Mina ngiyafisa bangamsiza uAsanda bamsize kodwa not phezulu kwamanga. Namhlanje uma wakuphelele umsebenzi waxoshwa uAsupholi uthi usecure igama lenkampani inkampani yakhe idicilelwe phansi ukuthi inomzali oabusive ngalendlela. Ngento angakaza azayenze. Ezintweni zonke ezikhulunywa uAsanda ngoma wakhe kukodwa kuyiqiniso okokuthi wavuka egule lele phansi. Wathi emantombazaneni akadi kono ngicela uAsanda wami engangalobe engaka hayi lo wakho ommithi leyo ntombazana impela yayikhulelwe hayi lo wakho ommithi ngangikhona ngikhuluma into engekho ngingekho kuyona. Wathi ngifuna wami uAsanda engangalobe engaka sengimkhulise wami ngaka uma ngabe engabuyi ningamlethi la kumina uAsanda. Wathi kokwakophetu kupetu lamagama engiwashoya amagama asho uAsanda kuphi ku video yakhe. Bazalwane engikufisa nje mina kumphakathi ngaphambi kokuba ni comment nithuke nimthukile uma kaAsanda nathi ukhohlakela ufuna ukuboshwa ungcolile whatever konke nikushilo. But ngiyacabanga ukuthi abantu abakhuluma kakhulu abantu maybe abangakaze babe nephara emzini yabo noma la ka next door. Asikho umuntu onamanga anjengawe ephara. Iphara lilalamanga abulalisayo okungaphuma idumbu ngenxa yephara. Mina engakusho kubalaleli nababukeli basuke bebukela ishow ya Professor. Ngicabanga ukuthi ama comment amaningi abantu ufanele bathi siyezwa kodwa Professor wokusitholele nalo muntu siverify iqiniso la into ayikhulumayo. Loyo suke sezile ngoba labantu bewunga bafike bahambe emakhaya kukuhle uma ngalandela bonke izitori zabo bonke bahambe emakhaya bengalahliwe eminyango. Baziphumela bona befunda bashiya izikole baqala bayofuna impilo yani yamawonke egcineni kosuku badayisa ngemzimba benza konke ukuba babekwenzayo ngoba sebehlulekile. Kodwa akekho kubona ukuthi mina ngaxoshwe ekhaya bonke uthi omnye ngahamba nabangani uthi omnye ngihamba akekho nje uthi nje mina ekhaya kwavele kwavuka ekseni kwakhishwa impahla zami kwathwala ekhaya usadingeka. Futhi imvamisa amanibalela kahle akekho uthi kubona mina ngangisula umuntu ozongisa esikolweni bonke bashiya esikoleni. And idakamizwa bayiqala besasesikoleni. Bonke phela idakamizwa baqala besesikoleni. Ngabo luzi ontsapho. Yes. Beshaya abazali. Yes, bashaye abazali. Ngoba bezama ukulungisa isimo ukuthi umntwana ukuzangena endleleni imshaye. Ahlule umntwana lalela abangani. Kuma comment section kukhona ingane ethe kwi-email yayo iwuphilile Ntuli. Uma ngabe uProfessor angabheka leyo ngane ngishangayeko leyo ngane iyadlala ibhola noAsanda. Bakhule kanye bayalingana bebedlala ibhola nayo uAsanda. Nayo ikhuze yababaza yathe Asanda yikho lento oyikhulumayo ngoba imazi kahle uAsanda. uAsanda uthi the day ezoshawela abafana bayakumede wayekade ephiwe ugogo wakhe u500 rand which is not true.
ngeke ngwabala mangaka asanda but ebengifuna ukuhlaziya abazalwane iloku akukhulumile okubuhlungu kumina akukhulume ngoma wakhe nami ngoba ngumzali. Udaba lokuphika ubaba wakhe ekhulisa uma wakhe lona luyinto ekhona. Udaba lokuphika ubaba wakhe lukhona ke lolo. Ilona futhi wakhe nalo lona lofto luyiqiniso ke lolo ukuthi ubaba wakhe wamphika babe kodwa futhi lento bayilungisa futhi abantu bakubo bavuma. Futhi ukuthi yena kwakusho uma kababa wakhe ukuthi ubaba wakhe akamphike uqinisile futhi nakuloko. Kwakusho uma kababa wakhe ngempela. Ngoba uma kababa wakhe wena lento yethu thina abazali esithanda ukukhethela izingane zethu amantombazane efanele baphile nawo. Wayengamthanda uma kaAsanda. Ukuyiqiniso ke futhi lokho ke ukukhuluma iqiniso ke lapho uAsanda. Babe balungisa ke lelo daba futhi nabantu bakubo. uAsanda iwena owamethi igama ukuthi uAsanda. uAsanda igama olimethe ukuthi uAsanda uma wakhe. Kalethwanga ugogo kwalethwa uma wakhe. Uthi uAsanda ukhulele ezandleni zakho ngoba uma wakhe ubene engayo ukuthi waphikwa endeni ufana nobaba wakhe. I-relationship kamama noAsanda ngesikhathi emncane hayi manje obesethe ibikade njani njengomuntu right nje. Why right kabanga ngoba weza thina unkamfa athi nansi inkamfa wembe right relationship yabo yayi right. Singamazulu thina. Yebo. Kungenzeka yini ukuphikwa kwengane kwaba izinhlamba nesiqalekiso maningi amathuba ukuthi ngoba ephelele emgaqweni kwaba nesandla nakho. Ngeke ngiphike lokho maybe mhlambe kungenzeka angazi kodwa ngeke ngiphike lokho ngoba nameza ugogo wakhe ngake ngaya nakubona abantu bakubo ngasho ukuthi enefanele bayilungisele ingane balengane ayiphathwa amazinyo mase fike khona amazinyo aphele. So kusho ukuthi kuyayidinga izinto ezithileke nabo kabazange baphumelele ukuzilungisa mhlambe la futhi abangayilungisa ngelinye ilanga angazi. Ngicabanga ukuthi umsebenzi wami njengamanje ukuthi kumele ngibhalele abaka Asopol ukuthi bebuyisele uma kaAsanda emsebenzini. Uthi nje uma kaAsanda uthole i-call eqhamuka from head office ePitoli base bembuza ukuthi ubani imanager yakhe kule branch akuyona wayisho imanager yakhe base bethi basacela ukuthi akameke ukusebenza ngoba lento iyone ireputation le video iyone ireputation yecompany. So nabo ufuna baprotect icompany yabo ukuba nomsebenzi onjenganaye akubabeki bona esithunzini yasegameni elihle. Okright mawukulandela nabo njenga nomsebenzi nabo futhi bevikela isithunzi sesani secompany yabo. Wase batshela ukuthi manager yakhe ubani so kuselindeka zokuzwa ngemanager yakhe basho bona bazotshela imanager yakhe ngazo zonke izinqumo. Bathe kubhlungu uma kaAsanda angeke ngaphela umsebenzi ngenxa kaAsanda ngamanga kaAsanda. Lezi zinto eziwu4 bazalwane ngizibalila zange zenzeke. Akazange uAsanda ashiso uma wakhe ngoplastic ayolala eDudok Center. Akakaze futhi uAsanda lale ngisho phethwe yikhanda eDudok Center. Ufakazi waloko uprofessor yamnika igrant ngaye eDudok Center ayocela ifile yango August 23 la umentionayo uAsanda. uAsanda akaze ahamba amafiso. Azange ayihamba ifiso kwamanje shawa abafana laba bamshaya bemshenda bayemoto. Akaze ahambe kwafiso. Icala lagcina liphethe kanjani? Icala lagcina kwathiwa ngelekho ubufakazi. Kwagcina ke icala lihoxile kwathiwa kulekho ufakazi. Washawa abafana baGumede laliphethe uGumede station. Yebo uGumede futhi waliphatha kahle icala walihambisa futhi azafika enkantolo. uGumede wawemsiza uGumede wabopha ngoba nami ngamtshela ngathi angikuthemba ukuthi uzobopha ngoba abafana bakini. Wabuya mase bazi ezibafuna wazobathola wathi nemama ngiwenzele umsebenzi wami ngibathathile ngababhalisa statement ngabafaka epolice station ukuthi abaselisa enkantolo. Okay. Njengomzali onengane eseyidakamizweni uma ingane isiyonile njengakho ukuthi intshontshela abantu basebenza kanzima. Yabo nje mangithatha ifoni yakho usebenze kanzima uthi ubekelela up until ube namandla uthenga ifoni kuvele kufika umuntu nje ayithathe mhlawumbe bayoyidayisa ngo300 ngo20 rand. Into ebhlungu leyo kumina engisuka ngitshontshela. Uma mhlawumbe sengenza cause ngeke sakuphika ukuthi iparole bophisa namhlanje kusasa lisuke lihambe emgaqweni. Even einkantolo nawo abasawathathi serious. Kugcina abantu behluthuka kangangoba begcine befuna ukuyithathela umthetho ngesandla begcine beyishaya lengane le eseyidakamizweni. Njengomzali
mhlawumbe osewaba nesimo esinjengaleso uba ngakuluphi uhlangothi, uba ngakumntwana wakho noma uba ngakulaba abalinyaziwe bethathelwa impahla yakho? Ngamanye amazwi ukuphendula leyo nkulumo nje uba phakathi nendawo, uba sekutheni befanele bambophe kodwa befanele bamshaye kodwa futhi bangamlimazi, naloko uyusho ukuthi kodwa ncaphela bamshayile kodwa hayi kanje, uyayizwa leyo nto. Kodwa into ebalulekile ukuthi abamthathe bayombopha, ngoba into edala bona impela abantu kunegama oqeda ukusho lokuthi ipharu libopha namhlanje liphuma ekusasa. Umuntu uyazi amshaye nje umuntu athi kuyafana lento noma ngabe ngayoyibopha lento one ngeke ngiyithwale lento angimbophela yona kusasa futhi uzophuma, kungcono ngibhodle ukuthi ngimshaye. Kunjani ukuba umzali noma ukuba ilunga lomndeni okunengane eseyidakamizweni egcekeni ekhaya? Ya kubhlungu kwaleyo ngane ya destroy. Manje emndenini akekho ofuna uAsanda. uAsanda ngimazi ukuthi mhlanga elinye ilanga kulunga kuyena uyophelelaphi, ngoba ngesenzo sakhe asenzile akekho umuntu ongamzondi, ngoba wonke umuntu uthi kusasa uyoshwa amanga amakhulu ngami. Kwaphela kusho ukuthi sonke usazohamba yosineka ngamanga abulalisayo. Ngamanga abulalisayo. No, umsebenzi engubeka kubabukeli beMPTV1 nje manje, cela bengene ku Facebook, bengene einkundleni zokuxhumana, batheke uAsopol. Sicele ushwele egameni lokuthi umama elabuyele emsebenzini. Ababukeli beMPTV1 bayawazi amapharuta namanga, bawabuka bazi. Yikho ukuthi abasuke yikho ukuthi into mayitrenda, ukutrendi lapho khona ezothi masiyiposta ivele ichume ngendlela eyisimanga. Ngesikhathi ichuma i-attracta ne-audience entsha, ibiza ababukeli abasha, ngoba uma ungachecka abantu abakhomentile kukancane ukuthi umuntu ombukeli weMPTV1 ubengajukela uma kaAsanda ngodaka, ngoba ziningi izikhalo ezibuya zize la ngabo labantwana esisuke sibalethelana ukuthi bezoqwashisa umphakathi. Kahle kahle thina sisuke sifuna ukubona ukuqwashisa umphakathi, yikho nohlelo noma nengosi ithi how I ended up in drugs. Ngawela kanjani ezidakamizweni, kwagcina kanjani ukuthi impilo yami ibe sezidakamizweni kanje. Sisuke sifuna leyo transition lapho khona ekade ingane right aphenduke, sifuna le yaphathi yokuphenduka agcine eseseyidakamizweni. Ubunjani ungakangena ezidakamizweni, ngoba ususeyidakamizweni futhi impilo yakho isinjani? Nansi into sisuke siyifuna, nento ewumongo wohlelo kahle kahle, ukuze njengobusho ukuthi waqala esesikoleni, iyona nto esiyidiscoverile njengamalunga eMPTV1 ukuthi bonke banestory esifanayo kuqala esikoleni. Yingakho sesine campaign ehambela izikole iyoqwashisa ngezidakamizwa, ngoba sifuna ukuyivimba lapha lento le. So uma uzokhuluma ngamaluzi ngoNsango ukhombe emuva lapha na ko primary, high school, grade 8, grade 9, ilapho umonakalo ka grade 8 and grade 9 lapho umonakalo omningi owenzakala khona. So bayazi ababukeli beMPTV1 ukuthi labantu banamanga, kodwa kahle thina okuyinto esuke siyifuna kubona, sifuna ukuqwashisa isizwe, sifuna ukuzama ukuvala imbobo yokuthutheleka kwezingane ezidakamizweni, because uma ebhemile uzi usuke ngacabanga ukuthi uzograduate noma kuzohamba istage nestage azafikelele ungene. Ingakho ngiyeke ngibatshela mangisey'koleni ukuthi kukhona into ebukeka incane kunini, kodwa isiphetho sayo ukuphelela emgaqweni. Yingakho namhlanje mangizwa olimini lakho uthi nashaya nakhathala, nakhuza nakhathala esafunda la uqala khona, because istage sokugcina lesuthi ahlele kanje emgaqweni. Uhlelo nje kahle lumalungana nokuqwashisa abantu kuba buhlungu, ngoba asibafunzi into abayikhulumayo. Mina ngangazi ukuthi uma wakho usebenza kaAsopol, ngangazi kwagogo wakhe. Ngiyaxaya futhi makufika umama beyithe kuzofika isalikazi, ngoba thina ngapha kana ngomazalwa izalikazi. Ngibona nje umama osefikile kubikho ukuthi umama nje usekhulile. Bengithi kuzofika isalikazi sidondolozela la. Kodwa ke yonke into engisuke ngiqale ngayo leyo. Mayithi nje ugogo yena umuntu obeseduze kwami, into entsha engisuke ngiqala kanye nabo abantu. Sometimes ngiyahlala nabo emgaqweni, kodwa
asikhuluma izinto ezideep ukuba deep ngeinkulumo yila sengisuke naye sengihleli naye lapha edeskini uma efika la ngisuke ngingayazi istory sakhe ngoba nje ombone veze ngangiqalwa kanye nababukeli ukumbona ukuthi ulimele kanje kodwa nginesikhathi ngihlala naye emgaqweni njalo ngihlezi ngithe wena ufana nomfana because ngathi mangimbuka ngitshethe umfana up until ukuhamba isikhathi wangitshethe uyintombazathi awantu uyintombazane futhi mina ngoba lo ngibekuloku ngitshethe umfana so kunezinye izinto noma ngathiwa ngijwayelene nabe singayikhulumi kodwa mase sihleli kanje etafuleni bese ke ufica ukuthi ziyakhulumeka angibafunzi abakukhulumayo mina okwami ukuthatha sebekukhulumile ngwenekela umphakathi futhi wona kumele uyisole futhi ngalokho ubethe umuntu mayefika la ekhuluma ngizwe ukuthi ngathi amanga ngithi mangithi ngiyamshushisa bangibhalela kodwa sicela bayeke bexoxe soyizwela thina uqamba amanga noma uqinisile kunzima ke uma sekuzohamba amanga umuntu aze ayophazamisa impilo yomunye umuntu vele lo muntu uhlukumezekile ngokuthi unengane eseyidakamezweni sekuwesi mayisibuya lengane futhi izomchithela iparish eliphinde londle izingane zakhe lo muntu because ukhuliselwe izingane angithembisa izulu namhlaba kodwa ngiyawathemba amandla enginawo ngiyindoda nje iphathiswa amandla endlela ezimanga ngizozama ngakho konke okusemandleni ukuthi sinqobe lento noma lolu dungunyane noma lomlilo noma lento uthezama ukuqhamuka emsebenzini kaMama into nje manje kumele ngiyizame ngizocela ukuthi mhlambe uma ungicelele kuyena i-email yako Asopoli i-head office yabo neyala kuyi-manager yakhe okunye sodibana nabeyinkundleni zokuxhumana because kumele ngibathinte nasey'nkundleni zokuxhumana ngibathege sikhulume nathi sikhiphe istatement njenge-MPTV1 mhlawumbe nabo bazogcina bekuqonda ukuthi uhlelo akulona lokujujela abantu ngezandla ezinodaka futhi kumele bekuqonde i-reality hayi indaba because izinto ezenzakalayo lezi lapha emhlabeni sometimes unokuvuka ekseni kusolwa i-celebrate elithile ekuthiwa ladlwe ngolubani uthola ukuthi selivalwa kuzona zonke indawo alisafuneki kuma-radio stations alisaqashwa emsebenzi alisaqashwa emcimbini ngento engenabufakazi ngento engenasiqiniseko so u-Asopoli uma uzoqhubeka lapho ekuthenini shuthi nami ngingavele ngikhulume into ngiqambele umuntu amanga kusasa bemkhiphe emsebenzini ngoba bethi ithinta igama labo which is totally wrong kodwa futhi ekugcineni vele kumele basivikele isithunzi sabo but ekugcineni futhi nabo kumele bezame ukuthi beyibhekele ngesingabe ukuthi lento inobuqiniso kangakanani futhi ikhulunywa ubani because abantu abaseyidakamizweni bangosomanga njengobushilo ma-ending ngizothanda ukuthi ngixolise emndenini ngixolise kumanga ngixolise nakunina njengomndeni ngesenzo esenzekile ngicathi ne-MPTV1 kumele ikhiphe istatement izehlise because akuyona inhloso yethu leyo eyethi inhloso ukuqwashisa abantu ngoba naye nengane asifisi ukubona ingane yakhe naye iphelele ezidakamizweni because lento ezidakamizwa ngokuthola kwethu igcina sengathi umkhokha mayike yabamba yedwa egcikene ekhaya maningi amathuba ukuthi ibambe nomunye so manje sizama ukuvala zonke lezi izinto njalo lezo esiyithola ngalo uhlelo ngokukhula kohlelo lelo izinto esingaze siye sitshelwe umuntu okay umuntu maxoxa mina ngiseyidakamizweni nomfowethu hawu nomfowenu or ubaba waye umuntu ophuzayo elale ematshwaleni engabuyi because izidakamizwa zonke lezi utshwala uyiwunga yini konke kufola andiyidakamizwa khona iphara likatshwala umuntu nje oyiphara likatshwala uzeqhaqhazele mengaphuzile utshwala ungathi nje ngashaya inkomishi katshwala naye lo muntu unenkinga yezidakamizwa so kungenzeka ukuthi kuwukhondolo olidinga ukuthi linqanyulwe nazi inhlelo njengalezi ukuthi sikhulume silekelele umphakathi singenelele lapha singangenelela khona njengoba singabantu nje abahambela izikole so sizothanda nathi ukwehlela ngezansi sixolise ngokuthi umndeni ugcina usesimene ezinjengalesi ngathi sithi sizama ukulungisa kanti sesithela upetroli emlilweni emndenini nengicabanga ukuthi ke okuyitask yethu njengamanje ukuthi kumele senza konke okusemandleni ukuthi uma uyabuyela emsebenzini impela ngisingabonga ngoba ayona ibhlungu lento khona umuntu akwa comment omunye wathi uqiniseke ukuthi uma kuphethe ibandla
uma wakhe uphethe ibandla and unomsebenzi omkhulu kaNkulunkulu aphathiswe wona khulu futhi umsebenzi awenzayo elakhe igama lishilo uthe mangimcela mina ngithi ngicela size naye ngakutshengisa nje inkulumo yethu la conversation yethu engisho ngathi mina ngizoya kubhuti lo wayana ngicela sihambe nawe wathi yena eneke no ngi-right wathi ngi-right lungile ngizoyeka kanje uNkulunkulu engimnika lolu daba ngoba lempi akuseyona yami sekuyimpi kaNkulunkulu ngoba isidlulile kimi isihambe kakhulu yazi yaphuma kimi la kade ngize ukukhuluma naye uthena la njoba ngikukhombisa la uthena utheni ngithena mina la ngiqale khona sijama kodwa bengimtshela ukuthi namhlanje ngiyahamba ngiza la wasethena wasethi laphela wathi hamba ntombi ngase ngithi naye okay mntakathi mntabethe ngase ngithi okay mntakalibe ngiyayizwa nje nenhlungu yakho mawakhe bathi ke ubuzobhodla mama ufunda ulandela la ukuthi nawe ungafunda uyibona kanti mina kanti ubezobhodla ngokuzokhuluma wasethena mina anginawo amandla yonke lento amagama akhe la uthe mina anginawo amandla yonke lento ngeke kusangisiza ngi-right nje kukanje ngizonikeza uNkulunkulu kuphela ngicabanga ukuthi sonke senza umsebenzi kaNkulunkulu akekho umuntu owenza umsebenzi wakhe mina lo msebenzi uma ungathiwa ngiyaqala ngixoxa indaba yawo ungashona ilanga into nje engakukhela yona phezulu kwesinye isikhathi uNkulunkulu uyakusebenzisa njengethuluzi mina ngiyithuluzi kulomsebenzi nawo lo msebenzi ungakaNkulunkulu mina sengiyafuna ukwenza izinto zami engahlangene nalo msebenzi kodwa lo msebenzi uyi-asset yesizwe is no longer about uProfessor Mkhize manje izinto ezenzeka ngaphansi kwalo msebenzi ushintsha impilo zabantu usuku nosuku kunabazali abajabulayo usuku nosuku kodwa kubhlungu ke manje ukuthi usuku nosuku sekuzoba nabanye abazali abalimalayo yes abalimalayo asas ngiyakholelwa ukuthi uNkulunkulu unendlela yokwenza izinto zakhe mina ngiyayithi ke imvelo inature sizokuzama ukusemandleni ethu kodwa ekugcineni into ezokwenzeka intando kaNkulunkulu uma nikela uNkulunkulu unikela kumuntu oright ngoba nami lo msebenzi ngakuthola ukuthi akuwona okami okaNkulunkulu kuyikuthi mina imina owakhethwa ukuthi awenze because even indlela engikhule ngayo iyasho manje ukuthi bengade ngiprepare for wona lo msebenzi lo njengamanje nami ngiyafuna ukwenza izinto zami njengoProfessor Mkhize owazalwa enamaphupho wakhe ngoba lapha into esengiyitholile akuwona wami lo because inkinga yayidakamizwa inkinga ehlasela isizwe inkinga ehlasele abantsundu inkinga njengoba usho ukuthi nizame konke andikubhlungu kuba nengane eseyidakamizweni uma mina ngizokwazi ukuthi kubantwana aba-1000 ngibamba oyedwa ngimshintshe impilo yakhe ibuyele esimeni sangempela ngisho amazulu ayakikisa ngoba kunomndeni kunomama kunogogo kunobaba kuno-anti kunodadewabo kunobhuti wakhe osezobuyelwa yilunga lomndeni it's more than ukubuyisa umuntu emntwini kodwa ukubuyisa umuntu emndenini umzukulu indodana oyindodakazi kuvuka umzukulu lona okuyena owazala kusuke akekho umuntu onamandla okukhipha umuntu ezidakamizweni ngeke ngisho njalo uNkulunkulu kuphela onalawo manje uma mina ngabe ngingamthola umuntu onamandla okukhipha umuntu ezidakamizweni ngeke ngisuke eduze kwakhe ngingamfunda ubusuku nemini ngoba nginesifiso sokukhipha zonke lezi zingane ezidakamizweni
njengoba ngingenawo amandla okukhipha umuntu ezidakamizweni, lo muntu osebenzisa mina ukukhipha abantu ezidakamizweni iyena okumele athathe indawo nakulesi simo esehlile njengamanje. Mina okumele ngikwenze ukuthi kumele ngithole inamba yakhe ngehlele ngezansi ngiqolise ngesenzo esenzekile, kodwa bengeyona inhloso, bengizama ukwakha isizwe ngoba kwesinye isikhathi uNkulunkulu noma imvelo kunabantu ababekayo babe izibonelo zamaphutha ukuze kusinde abanye. Kusuke kunzima imvelo mayizobeka indodakazi yakho noma izobeka indodana yakhe ezidakamizweni ukuze kusasa kuzoba iyona ezohlala la iqwashise laba bangakangeni ezidakamizweni. So uyabona ukuthi imvelo inendlela yayo yokwenza izinto. Kusuke kubuhlungu kodwa manje ukuthi indodakazi yakho okunzima kakhulu uma indodakazi sizofika la iphinde ijukele umzali ngodaka. Nengicabanga ukuthi futhi namhlanje sinesifundo esisha sokuthi akuzona zonke izinto kumele siyithathe ngenhliziyo ezikhulunywa abantu abasezidakamizweni ngoba labantu imiqondo yabo iphazamisekile. Ngaso sonke isikhathi bahlezi becabanga ukubhema. So uma ethuma isingaphezu kwakhe ingaphezulu kwethu sonke, kodwa ungaphezulu kwethu sonke iyena uzokwazi ukuthi asilungise lesi simo, nokuyena mina engimthembayo ngoba othembisile uthembekile. Siyabonga ma. Yeah, ngoba noma wakusho njalo wathi uyabona lelo daba akuselona lami, sekudaba olikaNkulunkulu. Mhlambe bekuzithunywa lezi zokungisondeza kuyena ukuthi uAsanda benesibindi siyokoma ame epulpiti lamanga angiqamela amanga amakhulu kangaka njengamuphi umzali ongadlungulisa ingane yakhe nabantu encane nakangaka, njengamuphi umzali engathatha ngimshise ngoplastic. Okungiphatha kabuhlungu ngivele ngibo afakazise ngami into engekho. Mina engikufisayo nobani futhi akufisayo ukuthi uAsanda sizakale. uAsanda ngiyacela nakubalaleli nje abangase bakwazi ukumsiza asizakale uAsanda aphume ezidakamizweni. uAsanda unethalenta lebhola ngendlela yesimanga, unethalenta ngendlela emangalisayo. uAsanda lebhola uyadlala futhi ngempela ibhola, kodwa futhi kwakuthi wayaphesheya ayiloko uprofessor sengayobuza kusiqhe ukuthi ngoba wa organize lo siqhe sengayobuza kusiqhe ukuthi wamsanphesheya. Kodwa uAsanda ibhola uyadlala. uAsanda bethwala unumber 10. uAsanda mina bengimsupporta ngempela endabeni yebhola. Uma wakhe ngamsupport ethi uma wakhe leli ibhola uAsanda lizomenza yeke isikole angabiqhubeki nokufunda ajahe indaba zokuyebholeni. Nangempela ngiyangibona uma wakhe wayeqinisile ngoba uAsanda lapho ogwini babethi uAsanda udade show bhabi ukuthi kufundwa uthi uMr wayemfundise ngibiza uthi lokuthi kubhalwa mawuthi uyakena uyabhala udadisho uthi how to become a coach, how to coach. Yena ufunde enye into la uthi uzofike yena lana uyifundela kwakhe ukuthi uba kanjani ucoach, how to create a team, bla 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 boyonke leyo nto. So ke nami ngabona ibhola lo lanto esekhanda lakhe bathi manje angane musengadlala nisedamejeke kakhulu. Nayi lento manje ngifuna sibuye kuyo kancane. Khona lapha nathi sigeja khona. Siyisizwe kakhulu sabansundu. Lokufunzwa kwengane ngo A E I O U kodwa iphathiswe enye into. Akuyona nenye into efaka ibhasilethi ehlathini. Cha phela nivele ingane phela ushuthi noma ukwenza ibhola lakho hamba esikolweni. Futhi lokho waqhubeka futhi uAsanda wadlala uma kwamiyeka kwathi hayi okay ke yona manje ukuthi akadlale kulungile. Hayi ke uAsanda wayidlalela ibhola. uAsanda uzishintshele yena nje isikhaleni kodwa into eshintshisa uAsanda. Kunomntwana ngelinye ilanga la kuwena owake wathi la kule story sakho kule broadcast yakho sengikhohle lo mntwana wathi owakabani kodwa muhle nje futhi umjwayele ngoba ungathi ngani bese buya kwesingakukuza la. Ngingambheka mase ngikhumbula wathi inkinga yami mina Prophet banguthi yonke into angikwazi ukuma
anginawo umgogodlo ukuthi ngikwazi ukuthi nola Amanda yonke indawo nje mina ngiyathatheka uAmanda so lo mntwana ngathi lo mntwana ufana exactly noAsanda uAsanda akukho lefuna ukusala khona uyabona makuthiwa kwenziwa into manje uma wakhe kuyasebenzisa igama elithi ukuthi ungasohlakaniphe kakhulu kwaze kweqa ugcine usuyongena eweni uqhutshwa ukuthi uhlakaniphile ayikho into ofuna idlule ngoba wena wathi uhlakaniphile nami ngingakwenza lokho lo mntwana ngambona yazi into ekhulunywa ile ngane ifana noAso ngoba akukho lefuna ukusala khona yiyako ikuhambe kwaze kwafika la kufike khona manje uAsanda ube nengane yakhe encane wakhulela ingane yakhe encane ngendlela abemphethe iqanda ngayo umfana omkhuliso lengane yakhe encane ubethi noma uAsanda sehlele emahashahasheni ekhulelwe lo mfana bethatha ukudla kubamba umfuna lapha ebafana emawungeni amlandela ayombheka emthanda lo mfana uAsanda ngize ngimtshela ngithi Asanda bangedla kuthanda ngayo uvukani Asanda ushintshe yazi kavukani bayakushintsha impilo yakho nawe shintsha uAsanda kamdala ungena ingazi ke kodwa nje ungangazi ukuthi phela idakamizwa amagama zomaningi hayi futhi kade eqala kodwa iwunga iyanqamlela lezi ezinye idakamizwa ziyajikeleza yes iwunga iyanqamlela manje singile ehlathini manje ayilindi yes nami ngisho kanjalo ke ngithi ongenza uAsanda vele idakamizwa kade ayiqala kodwa besingaboni ngoba ngiyangitshela ngithi ene uAsanda ngike ngaze ngasho mina kuyena nami ngangize ngisho ngithi Asanda siyahamba siya khona la kaVukani buka lengane yakhe encane bebemthanda ibhada abantu bakavukani namanje athi nyuma wakhona ngithola indodakazi la ekhaya ngoba anginawo umntwana wentombazane uAsanda noma ngabuya ngelanga azoma ezoqamba manga kodwa uAsanda ubakavukani ubeyiqanda uAsanda ephuma kobelethe ingane yakhe ubengenzile ukuthi uma wakho bevuka kule awasha pheke ipharisha kezingane kuze kusho yena atshele ngisho uma wakhe ayihla yotshela uma wakhe athi uma wakhe ziphathe kahle ke Asanda bazokuqoqa labantu kwasho ukuthi uAsanda isidakamizwa isona esimbusayo wayishiya ingane yakhe encuncuncu I think yayihlamba 3 months or less wayihambela uAsanda bemenza bemphethe kahle endlela eyisimanga Asanda so ke mina ngokuboleka kwami ebengicela ngempela uAsanda mhlambe kuye eJerusalem aya ngabe lapho angafika athandazelwe asizakala ngaso ilokhu amadododwa lapha ade kukhulunywa indaba ukuthi kumele kulungiswe ukuthi kutholelwe namantombazana cause phela ayidibaniswa lapha angazi phela kwaJerusalem leyo ngiza kushiwo nje kodwa uAsanda mhlambe angasizakala njengoba ubhuti naye esho mhlawumbe banayo indlela kumele ke ngibafonele ngizwe angazi kodwa nje ngiyamaza ngasizakala kodwa yena meseyimisela uthe manje ngikhuluma into last month bathe khona noma wakhe ehle noma wakhe phela emotweni kama wakhe 320 uthe uma wakhe Asanda idecision kuwena uyabona mhla usufuna ukuphuma kulento uyophuma kwabe sekuthanda wena uma mncane wakhe wamtshela lokho naye wathi Asanda uma ngakukhona ubhuti ohamba enza ama broadcasting ngiyamazi nakubona ngelanga uyofika fika wena ucela usizo ngoba ngiyake sikusizo nami ongakathandi kodwa mhla wathatha isinqumo sokuthi manje ngifuna ukuzalwa kabusha uyozalwa kabusha yazi wathi uma wakhe ayikho na Asanda into ongakwazi ukuyenza mase ufuna ukuyenza mhla usuthanda ukuyenza ingane kaAsanda endala mawuyibuza ithi yona inayo uma one day uAsanda mefika sime nengane yakhe nayo ngiyibuza ingane yakhe phambi kwakhe ngithi mina fanele ubani uma wakho athi ufanele ayibo mina nginayo uma Asanda wehamba nomngane wakhe nawe iphara njengayo wathi umngane kawo Asanda mfethu ingane yakhe ayithini kwena wathi Asanda ayibo yimini uma wakho yathi ingane awuyena uma wami awuyena wena uma wami uAso so ngase ngithi kuyena uyakuthanda yini lokho kushiwa ingane yakho kwena ukuthi hayi ngoba ayikwazi mayithi awuyena uma wayo ngathi shintsha Asanda ithuba lisekhona lokuthi ungashintsha ngoba uma idecision sifike kuwena uyokwazi ukushintsha njengamanje uAsanda nje beseza la asazoqamba amanga ushuda akayimiseli nayo ukushintsha ebengithi ngifuna ukuyisho kwasho ukuthi vele usakhuluma uyabona indlela esimbona ngayo komunye umuntu ukuthi useyimisela ukushintsha ukukhuluma iqiniso yes uma esakhuluma amanga ayi kusekude kakhulu phambili
kusekude kakhulu phambili. Uyabona nje bosane sakhuluma amanga engasho ukuthi yena ngoba kufanele afike la akhulume izinto zakhe ezirong azenzile ngenze urong la kaze ngaenda phala kwakho lapha ezeshaya abafana mhlambe yasithi ngempela mhlambe wayengekho egqekezeni leyo moto ake sisho njalo kodwa afuna asho ukuthi ngokuhamba nabantu bewunga nami ngokudla iwunga ngokwazi ukuthi ngiyantshontsha uthana noma ngabe sekugqekezwa la kupaka khona nemoto kama imoto zazipaka zonke nekama imoto yayikhona nyaka gumeti imoto ikhona mina ngafika umuntu owagqekeza khona wasebala nami ngoba vele phela angeke angithembakele vele ngoba nami ngiyantshontsha ngifisa ukuphuma ngoba ngicishe ngaze ngafa ngibulawa abantu ngento engingayenzanga yabo yena akamusa ukuyibeka bemuhle futhi manje akamusa mhlawumbe wayenza mayenza uqambela amakho amangangaka vele babe ngamswela kanjani hey manje wona mawuthi ngendaba yewunga lechithekile nje na esitshotshele ingane ngoba singakhuluma siqede kodwa ahlahle iqiniso lithi owafika newunga yena obulela imizi kanje vele phela wafika newunga futhi ke ngeke ize ngaza ngifuna ukuthi ngeke but yenzima ukulungiseka indaba yewunga ngoba kukhona ngisho izikhulu zethu sabantu ezidayisa iwunga eziphakela ingane zethu abantu abadayisa iwunga abantu esinabo emphakathini manje nake ngempela kunzima kodwa isinqumo sikuyona ingane khona lo mntwana okafika futhi la kuwena wathi yena eneke mina ngiready uthi ngingayiyeka iwunga ngingayiyeka ukhona umntwana wakwasho wathi mina ngiyakwazi ukuhlala futhi ngingabhemi khona umunye wathi yena akayibhemi iwunga nomphuzo utshwala kuphela nani wakodwa iwunga angiyibhemi ma uyayibuka iMPTV1 ngiqale phela ngesikhathi ngesitory sika Asanda besitory sika Asanda mina ngasendele uma wakhe link wathi uma wakhe ngicela leyo link unali data ngathi yebo wathi ngicela ukuthi ngizokuthumela ilink uvule leyo link angazi kwama link mina ngempela ngavula ilink hayibo nali le nhloko lekwenze njani ngalalela wathi uma ngathi ngabuyela ke ngathi uyithathe ephi lento wathi uma wakhe ngithulela abantu laba bayibonile bangithumelela ilink engakalithola ucingo cha uqala ufike ekuthanga ngasemsebenzini thanga noma izolo uthi ngingambuza ukuthi lifike nicinga semsebenzini no hayi noma singambuza ngisafuna isilokhu futhi nje manje kuyatakelana kuningi manje ingane yakhe izomqambela amanga umsebenzi angakanani ngizozama ukuthi ngisukumele le ndaba angakanani ngizozama ukuthi ngisukumele mele nje manje sithola ukuthi sibabhalele angakanani amanga mntakama angakanani wamshisa ngoplastiki ayibo mangithi kwento engakazi akekho umuntu ongababazi uyabona izingane zika Asanda angazi ukuthi umphakathi ngawuvezela njani ngaza Asanda ayizosuke iphazamisele kaze ngithi nazi ngaza Asanda umbona Asanda unengane ezinhle kanjani le ncane wayishiya I think yayino 3 months or less zafana nje pho ave zifana le ndala ile ekhona ehlela kumina ehlebihla nanguma wakhe izosuke iphazamisa lento mayikhula ngoba ziyahlala lezi zinto ezizenza asizivezeli futhi le ncane ile ehlala kubabuwayo noma uAsanda nangu Asanda uma ungabuka lesa sihlepho sibuka lapha ubuke lo Asanda abantu ababili abahlukene leso sithombe ubaba walengane encane ingane yakho yayikhombise leso mayikhombisa uma wayo akayivezi lezi thombe lezi eseyasenje ngazo manje mayekhuluma indaba zosigcena ngimbuka athi ngiyamazo Asanda ngisahlala eMlazi ngeke ungamazo Asanda udlale kakhulu ibhola ko F akukho Asanda engahambi khona ubedlala ibhola udlalile Asanda ibhola uyalidlala futhi ayindaba okudlala
mina ngiyafisa mina ngangifisa ukuthi kwathalente lakhe lebhola uAsanda aqhubeke nalo ngoba kuyinto obona ukuthi into ekenegazi futhi iveleke abaziyo bathi babuka kubo vele lokho futhi kubo kune ukudlalwa ibhola yaweqinisile futhi nakuloko ubaba wakhe naye weyinxele wayaziwa ubaba wakhe wakaAsanda uAsanda uyadlala ibhola wewushoti njengana uAsanda ubaba wakhe uAsanda nami ngangifisa ngisafisa ukuthi ngoba ithalente laAsanda elebhola adlala ibhola but yonke lento umntaka baba wabo mangathi mina ngithe iyedudoke ngafika uthola ufune irecord laAsanda lango-23 August lwanitshela wona ngiyakuyithola leyo record ubakaza la ledudoke amanga akhe wena engakunika ngithi ziverifyele wena ayi ngoba mina ngizovuna uma kaAsanda ngithi enephinda uye uAsuphol athena wamnikeza ibhasari uthola ukuthi akukho kwabhasari yakhishwa uAsuphol akayazi uAsuphol leyo nto ngithi yogwini uverify into esho uAsanda uthi ugwini angazi wamnikeza wabehlakaniphile bamnikeza ubani bani ayikho leyo nto ngithi wena uAsanda yithakaze naphambi kwakho akulethele OA bakha bathola ngazi kuphi ephasa ngo-A abawu-6 noma abawu-7 akaze kwenzeke futhi lokho kunewala uAsanda ngithi hamba umbuzo ukuthi wathi akuthola ijazi lakhe wa-degree diploma ayithola e-DUT hamba uyobheka amabhuku ase-DUT wake wafika uAsanda e-DUT noma sibongile mangicabanga ukuthi lo mbukiso yalo esiwenza manje uzoba ne-impact enkulu siyabonga ukuthi ufike uzomela indodakazi yakho uzomela futhi naye umzukulu wakho kahle unjengeqhawe uma kuthiwa umzali uba umzali kuwe uziyongena egodini iyona lento esiyibona namhlanje yenzeka ukungahlali cause bengimanqika ukuthi sidibane ngoba bengingazi ukuthi uza ngandlelani cause khona abantu abeke bafuna sidibane la bathatha umuntu bawumshaya cishe bambulala ngamgcina mhlaba emthatha wabuya after 3 months ephukile kokhonkolo engithethe ngacishe ngafa labantu abakade ungihlanganisa nabo babeyofuna ukungibulala so manje angisathanda ukuba nehaba ehlanganeni nabantu kodwa ngibonile ukuthi kubalekile ukuthi sidibane ngingazanga ke ukuthi kanti usungaka nomonakalo ngoba ukube ngaleli yelanga umfonela umtshela ukuthi umonakalo usungaka already mina ngangiyoqala ngenza amalungiselelo ukuthi ngibhule umlilo because umlilo ngiyawazi la ngoba sekhona futhi lapha kumele ngiyobhula khona siyabonga nje ukuba ngicabanga ukuthi indodakazi yakho uma kaAsanda uNkulunkulu umbona ngamehlo makuthiwa umzali wakho uNkulunkulu wasemhlabeni siyabonga ukuba umzali and siyafisa nabanye abantu ababukelayo lapha bebe ngabazali kubantwana babo kuze kube sekugcineni njengoba sibona nje wenzile ufike lapha uzokhuluma nomphakathi ukuthi ulazi iqiniso nomonakalo futhi owenziwe umabona kude uhlangene noAsanda sithi sizama ukulungisa isizwe kanti kunabantu esesibajukujela ngodaka isiZulu ke sihle siyayisithi ojukujela abanye ngodaka nezandla zakhe ziyangcola umabona kude ujukujele uma kaAsanda ngodaka yingakho nathi sithi singcolile siyaxolisa ngicabanga ukuthi osebuke kweze kwafika la kulepha njengamanje isidla amaningi esakeni siyacela abafowethu nolisupport uhlelo siyacela nicindezele subscribe button nicindezele nebell ukulekelela ukuthi makhona isiqephu engisiposayo izoganqeza ocingweni lakho uzothi mawungena ngaphakathi uzobe usitholela isiqephu sangalolo suku kakhulu siyacela abantu balisupport uhlelo lento oyibona yenza ngimaka Asanda ungayibukeli kude uma uzele akekho umuntu othi maye ezele ezazi ukuthi uzele iphara uzozala umntwana kusasa ujuluke ube manzi uzama konke okusemandleni ukuthi abe nekusasa elingcono aphelele idakamizweni abuye
wena muntu okade usebenza kanzima ukuthi abe nempilo engcono azokuthuka ngoba lento ayenzile ifana nenhlamba kumama wakhe, abuye azokuthuka umntwana wakho, abuye azokhuluma amanga ngawe, wonakalelwe izinto eziningi ngenxa yomntwana wakho, ngenxa yento obungakwazi ukuyigada manje. Uma ka-Asanda yebo sekwenzekile kuyena, kodwa ke nawe ukuze ngagcina abantwana bakho begcina benza izinto ezibuhlungu njengalezi, siyacela nigada abantwana ezidakamizweni, konke sekukhuluma la kuthatheni lokho kungathi ku-right, nilekelele ekuthenini nikhulisa abantwana benu ngendlela e-right, ngoba uma abantwana benu in as much as kunzima kodwa zamani ngendlela zonke, njengoba esho nje uma ukuthi uyasothi wayekade seyidakamizweni kodwa ukufika kwewunga empilweni yakhe ikhona okwakhipha isikole. Njengoba sihlale sisho ukuthi iwunga isiteji sokugcina, iwunga iyanqamulela, awuphela u3 months ungaziwe khawuthi uyabheka ngophi iwunga, ayifihleki nesikhwele, ixabanisa nabantu osondelene nabo, ikhipha iziyokubeka emgaqweni yobhekana nawo ngqo neziqu zamehlo. Ngakho-ke konke lokhu kusekuqale koluzi, kuqale konsango, kuqale ngezinto ezibukeka zincane, amazeni, oncika, zonke lezi zinto ezibukeka zincane emehlweni omuntu, ilapho kumzala kumele agade khona aqinise isandla, ngoba once wabona sekusesigabeni sokugcina, kusuke sekunzima kakhulu. Nikhuleke futhi nibakhulekela abantwana benu ngoba ekugcineni izidakamizwa ziwumoya. Ngakho igama lami nguProfessor Ngengwaka Mkhize, ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sabho umthetho ngasohlangothini lakaMandlakazi. Ngakho ke sangincenga